radio that makes you happy. Intezo. Sanibonani bafethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukela kule channel ehamba phambili kezo. Mina ke ngumfeza ngithuthunga ngakhumalo bathi ilast bone amagumede. Mhlambe emangabe usemusha like ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Ezimbi indaba lapha nezenzeka enkundleni zokuxhumana esizibona lapha enkundleni zokuxhumana elakuthinta khona izwe laseNingizimu Afrika kanjalo nezwe laseMozambique lapha. Kuzokhumbula ukuthi ke emavikini amadlule lapha kuye kwasabalala izindaba zokuthi ke imoto zangale eMozambique ziyashisa kulandela ukuthi ke kube khona izimoto zanganeno ezitshontshwayo ziweliswe lapha mangabe sezifika ezweni laseMozambique singasakhona ukutholakala ngenxa yomthetho wakhona lapha okuya kubenemdanti mangabe lapha uthathelwe imoto yakho lapha izwe laseNingizimu Afrika yaphuma lapha ngezenkani lishisa lapha izimoto zaseMozambique zifuna ukuthi lapha ke uhulumeni angeneleleke lapha. Sithatha sibona ke nezwe laseMozambique seliyaziphindiselela lapha kukhona nenye video engiyiphethe la khona ekade kushiswa khona enye izimoto zalapha eSouth Africa. Ngalokho mhlambe engande kakhulu ngikudedelela ivideo uzibonele wena ukuthi ziyashiswa ngempela izimoto zaseNingizimu Afrika bafethu. Sesicela lapha nohulumeni ukuthi angenelele kulento kungaze kuphume inqwaba yemphefumulo lapha. Kuhla nje mhlambe kungakenzeki ukuthi kuphume imphefumulo nanokuthi ke mapho kuhamba khona izimoto zabantu akuyona into enhle lapha ngoba kushisa izimoto zabantu abazizamelayo. Namhlanje ke kuthini kwakho ukuphala lolu daba? Siphinda futhi sidlala lapha na comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ngalolu daba. Ngazo kwethu nayi video ungakhohlwa ukusubscribe ngithanda khona. Yeah. Wewe nathi basizonda imoto yathi idlula la bayithathela itrain nemali yonke izona. Ethutuwe khona la kwenye imoto. Angithi nani bamenza khona lokho ngale? Nani phela mwenza kanjalo phela. Angithi ubutshela negovernment yenu. Angithi nani mwasisela imoto ngale. Thina siyajabuka Yeah. Yeah. yonke inyaka ibuya ngale South Africa. Ta konser man. Nathi kumele siyenze. Ta konser man. Maningi ni brand. Msambikana kwatile. Bolo. Kana show. Yeah. Matricula ilawo John lwe. Msambikana kwatile na. Mayonza kangaba kamuna wena. Gasolina lisha. Apho oyikhalta lana kwa. Sho. Mabombeni. O cara está aqui a queimar aqui, sul-africano aqui. Kumshamila betela moto ekuma phela. Ifuna kwalkere ngeke ngomangela ipeshka le bangahambela kuzo.